Siqala ngezingena manje ezithi khona abafana banebhadi yena kaphuza intombi yakho useunderstand. Wema babukeli bethu bawathumelela ama-video abo ephawula ngalolu daba. The moment unentombi ephuza utshwala mfana khohlwa ungayihambisi lezo inkomo zakho zakinayo ngoba uyimoshile mfana wami. Why usho njalo? Wake waphuza utshwala nje umuntu walowo sifazane ungekho wena athi uyaphuza uyaphuma uyophuza friends out nabangani bakhe noma uyophuma yedwa single dates wenza islima lo muntu loyo. Futhi ke nje umuntu wesifazane ophuzayo kuthiwa ukuthi uyamthanda intombi yakho nje onoshada nayo kahle wena udakwa wena uthakiwe. Bazakithi awukho umuze taveni futhi uma uthandana nentombi edaka utshwala uhlukene nomuntu obambe itoha lasemgwaqeni elingarejisi. Yashoyeta Umuntu wesifazane ophuza utshwala uyinkinga. Ungabhayisi ngoba uzohambisa inkomo endaweni errong. It will end in tears. Ungabi inyoni vuka emaqandeni umuntu wesifazane mayephuza utshwala bahlezi bethi ngaye ngadawa ngelifuna phakathi mawungekho wena inyoni usuke ulifuna kumani phakathi. Hey le inzima kakhulu le. Intombazane ephuza utshwala ngeke wakhe lutho kufine bakusathanda sadlala ke nisafuna ukushaya ama joke hayi ungakujola lokho because vele awukudli wedwa ngudla niyancedisana nibaningi. Yeke anikhulumi kuba nentombi ephuza utshwala kuyisibusiso. Hayibo Uthini lo muntu? Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Awuphinde kuba nentombi ephuza utshwala kuyisibusiso. Ungaphindulu usuleyo nto yes. Into enhle kakhulu leyo. Hawu webabo nangu umuntu lo. Usuke wena ungokhethiwe. Ukhethwa uSathane. Sibusiso esikhulu leso esisuka kuSathane. siphetha ngezithi yabona yemfana yithi mawuse nentombi eshuthi esportini namabhodlela otshwala eThaveli. Yeke mfana insha leyo. Hey uyathele. Yeke qhawe. Uzozonda abazali bakho ngensha. Hey awudeleli masimba yakho uyebula. nganitshela ngathi mina No one here is safe. Dango.